baphelelaphi bonke laba babengisongela baphelelaphi laba ababengiqalekisa baphelelaphi laba ababethi bayangifuna laba babengifuna bethi khifi ngiyafuneka sekubekwe ngisho iteki kwabekwa 20,000 ukuthi impela mangitholakala lowo engitholakale ngaye uyakuzuza naphelelaphi msunonyo naphelelaphi baphelelaphi ababephila ngokungiqalekisa mangikhuluma amaqiniso lana bese bekhuluma bethi hayi wena ngeke ushaye uDisemba uphila ngeke ushaye uDisemba uphila wena ngeke ushaye uJuni usadla nhlamvana naphelelaphi msunonyoko baphelelaphi ababethi hayi mangibuka wena nje ngibona ibhokisi bazokuthuma uphuthu hayi kwasha kwacima siphuma umkhankaso siyakufuna abanye bathi hayi la siyohlangana khona impela ngekumile tshani abanye bethi hayi la siyohlangana khona impela hayi kuyobonakala impela ukuthi Makhanya uThembeni naphelelaphi magolonyoko naphelelaphi msunonyoko hayi mina ngivikela isilo hayi mina ngivikela isilo mina amabutho singamabutho sivikela isilo singamabutho thina khifi singamabutho singabadidiyeli bamabutho sihlangene namakhosi neinduna manje simeme inkosi yakwaMakhanya simeme inkosi yabona inkosi yakwaMakhanya iwona umsuni inkosi yakwaMakhanya akudlalelwa lapha akudlalelwe embumbulu koMakhanya aphelelaphi zonke lozo cagogwana zama meeting kuthiwa khifi sifuna induna zakoMakhanya sifuna inkosi yakwaMakhanya ngicabanga ukuthi inkosi yakithi koMakhanya ilebe nina ngicabanga ukuthi inkosi yakwaMakhanya impela ilebe lele niyilo nje uyabona eyakithi mina inkosi eyakithi ayisanganelwa sidalo ifana nami ngqo njengoba ubona nje singoMakhanya ukuthi asona imsunu asiyona nje imsunu singoMakhanya ukuthi ungasukela nje amagolo alo ehlafuna uThuvi lana ethi khifi uMax Makhanya khifi uMax Makhanya naphelelaphi magolonyo naphelelaphi uyabona khifi uMax uthuka inhlamba uMax uthuka amakhosi uMax uthuka uShembe nina icagogwana malebonyoko naphelelaphi nina hayi uMax uthuka uShembe uthuka uNyazi uMax uzofa uNyazi akudlalelwa kulo naphelelaphi msunu yonyoko kusho thina singoMakhanya kusho mina udinsi dindilizo ukudinseka kwesidikiselo sebhodo elikhulu makuhlatshiwe dekesanta ukuhlala kwentombi engayiphethe kahle iyadonsa amehlo ensizwe sikhinde khilikithi siyakhumuleka enkululeko nomjolo buphamabhama izingqeze esidudla mayibhansiwe kusho mina ude ngezilomncindi inkunzi emavava ihloma ihlaselana ingqondo engqondo enqobe ngokuqashaqala ogqokweni abaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhiqazela kusho mina umbhonga nkunzi lemavava umphanda mhlabathi ngemhlakaze lohlokumela ukuhlanganisa amahlathi enhlanya ngwahlehlisa ngwahlakaze ngwahlekese ngwahlabe ngohlavu lenhlali bathatha kusho igaligovu eligwavuma ligoloza ligijimisa imgulukude bigangi igulukude ke emgodini obugutshwe omaligajwe ngogandaganda abagandayo nogada abayigada uzongenzani ungiyeke ngayizolo ngoba kusho mina unhlala amagqozi intombi zangigqozela usibindabindana ugilogunye umhlafuna nhlaba ihlaba imihlathi ngidla kushisa noma kubaba lokho angigqizi iqakala uzongenzani uzomenzani wena uginqi igonqo ngishaya emumva ngishaya phambili icobhoza copho cija incegela kaNogolantethe inkunzi kayihlehla insimbi kayigoba umandla endoda umdolofiya ukudovadova indidi ibala ngomdavazo ngempela yini enanithi niyongenza yona nina
nina mnqolo egumbetsheni bomaxhoba intwala zonyo. Nanithi niyongenzani? Soniyonyo. Khohlwane. Zimile entabeni singomakhanya. Emlandweni, ngisho thina ngisho oShaka babesazi ukuthi akusanganelwa la kithi komakhanya. Ingakho nje thina singomakhanya sihambe sikhothama, thina isilo esasisikhothamela sakhothama. Umdlokombane vuka udla amadoda. Amukho emhlabeni wakhothama umdlokombane nambulala zisha. Ngoba nifuna lesi sikhundla sakhe. Nithe senisitolile isikhundla sikaMdlokombane. Senihamba nigiya ngethambo likaMdlokombane nishintsha imiso zikaMdlokombane, niyacaluza, nenza amanyala, nikhuluma amasemba, nishintsha indawo, nishintsha izinto. UMdlokombane ayezimele, niyanikela, niyadayisa, nidayisa ngezwe. UMdlokombane alivikele for 50 years ehlele esihlalweni. Niyaqhafuza, nenza amasimba, nenza amanyala, anandaba, niyacaluza, niyachanasa malebeni. Kusho thina singomakhaya. Niyachanasa, nisebenzela ukungena eziswini, nisebenzela ukungena emaphaketheni enu. Aninandaba nomhlaba, aninandaba nenyanda ezulu, aninandaba namakhosi. Msunu yenu. Bekuthi nje anginitshele labo cash laba ukuthi bahlale nje ngakini nilonikhumbula nje ukuthi singomakhanya asisanganelwa futhi siyolimela iqiniso noma engasekho omunye osupportayo kulo noma sesimisodwa siyolimela iqiniso singomakhanya. Onenkinga nalento engisho kade msunu kanyoko yangidakela. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is Umax Makhanya. He's sending a message kubo bonke labantu bebathi batomthumela phuthu hey bayamfuna ndade khuluma kubo social media tetomgaxelisa batombulala. Uyasho nje ukuthi niphelelaphi uthi naphelelaphi. Yathi ngiyacala kubona umuntu othuka inhlamba ezidlangalaleni in front of people angabasabi. Because the video ngibona ukuthi uyithathe usendleleni uyahamba and there are people la maqeleni kwakhe but uyayibhohoza inhlamba akayidlalisi. He doesn't even care ukuthi kunebantu la qeleni kwakhe. Bamakhaya guys bathi phelela timpilo tabo letatiwa ngibo, like they don't care about people. Buka nje balabadzala bandlulele liceni kwakhe yena uloku athumela inhlamba. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.